Angithathelele ithuba ngibingelele bonke abazalwane abakhona lapha egruphini ngegama lika Jesu Kristu, igama elinamandla phezu kwamagama wonke. Ngiyabingelela bazalwane lapho emakhaya, ezindaweni ngezindawo lapho nikhona, abanye basemsebenzini, abanye basendleleni eya ezinkonzweni, abanye banezimo ezithile ababhekene nazo njengamanje. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu enamandla phezu kwakho konke. uNkulunkulu anibusise bazalwane, nisasebenzise amadatha enu ukuba nizongena lapha egruphini ukuba nizwe izwi lenkosi namhlanje nezindumiso kule group konke nobufakazi. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela khona, nango word of encouragement. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, nango MC wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, ngiyathanda ukuthi sivule amabhayibheli ethu egameni lika Jesu Kristu. Sizophuthuma lapha yana encwadini ngokaJohane chapter number 6 verse number 66 and 57 and 58 and 59. Amen. Ngaphambi kokuba sivule, ngiyacela sigebisa amakhanda sinikeze uNkulunkulu udumo. Baba wethu onamandla, uyinkosi yethu Baba, uyaphila Nkosi yethu uJesu. Akekho Nkosi yamakhosi ongafaniswa nawe, akekho Nkosi yamakhosi ongalinganiswa nawe Nkosi yethu uJesu. Umuhle Baba ngezikhathi zonke, wena wedwa Nkosi yamakhosi uyaphila. Nkosi yethu engcwele, sikunikeza udumo nezibongo nenkazimulo yonke uNkulunkulu wethu. Baba, nanti izwi lakho Nkosi yamakhosi ngegama lika Jesu sizolifunda Nkosi yamakhosi. Elakho izwi aliweli phansi ize, ngoba alibuyeli emuva lingawenzanga umsebenzi. Nkosi yethu engcwele, ngiyathandaza Nkosi yamakhosi ukuba izwi lakho liwele emhlabathini ovundileyo, lamukeleke Nkosi yamakhosi bese liyamila kuvele izithelo ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Ngiyacela bazalwane sifundeni uverse 66 ufundeka kanje bazalwane. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emuva, ababe besahamba naye. Ngakho uJesu wathi kwabayishumi-2, nani nithanda ukumuka na? uSimoni Petru wamphendula wathi, Nkosi, siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Siyakholwa, siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane, amazwi lawa esiwatholayo encwadini ngokaPetru, bazalwane, ngokaJohane chapter number 6 verse 66. Inkosi yamakhosi uJesu Kristu, into yamenza ababuze lo mbuzo abazalwane, wayesebona ukuxokozela kubazalwane. Kwesekukhona ukuxokozela phakathi kwabo bazalwane egameni lika Jesu Kristu, ngenxa yokuthi uJesu wayekade abenzele izinkwa badla. Manje uJesu uma ngaba eqhubeka ejula ke manje ngentshumayelo yakhe, baqala baba nokukhonona
phakathi kwabo bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mawubheka lana kunamazwi la khona uJesu ekhuluma khona uthi kuverse 62, pho uma nibona indodana yomuntu yenyukela lapho yayikhona kuqala niyakuthini na? Uthi 63, ngumoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulume kini angumoya, angukuphila. Othi ngiphinde 63, ngumoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulume kini angumoya, angukuphila. Ingakho umpostoli uPetro ethi singasuka kuwesiyephi ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Bazalwane, ngaphandle kwamazwi okuphila anguJesu Kristu akukho ukuphila kumuntu ophila phansi komthunzi welanga. Akanakho ukuphila ufile esahamba emhlabeni. Ngiqonda ukuthini bazalwane? Ngiqonda ukuthi umuntu ongenaye uJesu ufile esahamba emhlabeni. Bazalwane, umuntu ohlubukayo esemazi uJesu abuyele emuva, lowo muntu ufile esahamba emhlabeni. Kwenye indawo uthi uJesu unegama lokuthi uyaphila kanti ufile, unegama lokuthi ucebile kanti umpofu, wathi unegama lokuthi uyabona kanti awuboni impumputhe. Haleluya. Ukuphila bazalwane sikuthola kuJesu, ukubona sikuthola kuJesu, ukuceba sikuthola kuJesu, konke bazalwane sikuthola kuJesu. Umuntu bazalwane ophila emhlabeni uyize leze ngaphandle kukaJesu Kristu waseNazaretha. Ingakho inceke enkosi yakhala kakhulu yathi, Nkosi, singasuka kuwesiyephi na? Ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe egameni likaJesu Kristu. Nami ngisho njalo bazalwane namhlanje, ngisho njalo bazalwane, singamshiya uJesu, singasuki uJesu. Bazalwane, siya kwisizini embi, siya kwisizini embi kule nyanga esizoyiqala. Baningi abazalwane abamphikayo uJesu, baningi abazalwane abamhlubukayo uJesu, baningi abazalwane abamthukayo uJesu. Sebakholiwe, bafakaza, badumisa, baprofetha, benza yonke into ngokukhonza uNkulunkulu, kepha ekugcineni ngenyanga nje eyodwa bayamhlubuka uNkulunkulu. Mzalwane, ayiphathe kahle unyaka wonke, anelabona isavana ijulukile, avele ayihalele ngathi ngehla kamnandi emqaleni wakhe. Cabanga nje sungawa evangelini elimnandi kangaka ngenxa yesavana, uwe evangelini elimnandi kangaka ngenxa yeSmirnoff, uwe evangelini elimnandi kangaka ngenxa yesitawoti, into ebaba kangaka, uwe evangelini elimnandi kangaka ngenxa yentombazane, noma uwe evangelini elimnandi kangaka ngenxa yensizwa nje efike ngaleso sikhathi elethwa uSathane phambi kwamehlo akho. Usungawa evangelini elimnandi kangaka ngenxa yenjabulo yesikhathana nje, ngenxa yezinto abantu abafika nazo kini ngoba kuDisemba, nezinto ezikuhlubukisa uNkulunkulu bathi phuza ngoba kunoshukelana. Bebazalwane, egameni likaJesu Kristu, egameni likaJesu bazalwane, singamhlubuki uNkulunkulu ngalesi sikhathi. Kunalokho asiphonse amanetha ethu ekujuleni, khona sizobamba. Mangisho njalo bazalwane, ngithi kunalokho asimfunisise kakhulu uNkulunkulu kulezi insuku, asimfunisise uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke bazalwane, sizile ukudla, sikhuleke, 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 sidle izwi egameni likaJesu Kristu, bese siyafakaza ngoJesu, sibafakazele ngoJesu, singanqotshwa izwe kodwa sinqobe izwe ngoba uJesu Kristu walinqoba izwe. Uthi okuzelwe nguye kuyalinqoba izwe, uthi thina siyinqobo enqobile izwe. Singanqotshwa izwe makholwa, singanqotshwa izwe zihlobo zami. Uthi umpostoli Paul kwabaseRoma
chapter number 12. Ceka uNkulunkulu ngathi ngiyayibona ibabuka abazalwane engazi ukuthi base bafuna ukuhlubuka, engazi ukuthi base bafuna ukubela koNkulunkulu babo bezizwe abangasizi ngalutho abangadalanga izulu namhlaba, engathi abantu bakhumbula obhali babo. Kodwa ngiyamthanda umpostoli Paul ngoba seRoma chapter 12 verse number 1 uthi ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Verse number 2 athi ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Haleluya bazalwane. Ancenga umpostoli kaNkulunkulu, ancenga kaNkulunkulu bazalwane. Akulezi insuku sancenga izwi likaNkulunkulu ukuthi ngamshiya uNkulunkulu bazalwane. Abanye ngezilingo abazibonayo bayamhlubuka uNkulunkulu bazalwane. Abanye ngenxa yesitha esihlaselayo singusathane bayamhlubuka uNkulunkulu. Abanye ngenxa yokuhuheka nezinkanuko zalelizwe bayamhlubuka uNkulunkulu. Abanye ngenxa yokuthanda ubuhle balelizwe nokuthanda injabulo esikhashana yalelizwe bayamhlubuka uNkulunkulu. Mina ngimile namhlanje mntaka baba ngithi ngakho ngiyakuncenga egameni likaJesu mzalwane ngobubele bukaNkulunkulu kubunikele umzimba wakho ube ngumnikelo ophilileyo nongcwele othandekayo kuNkulunkulu. Nikela umzimba wakho mntaka baba, nikela umzimba wakho namhlanje ukuba ube liphunga elimnandi kuNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yami bazalwane, nabantwana bakaNkulunkulu abasebenzela umbuso kaNkulunkulu bashumayela ivangeli bayisa imiphefumulo eminingi uJesu. Kodwa ngiyadabuka uma ngabe umuntu ehlubuka uNkulunkulu esesebenze kangaka embusweni, wayakha indlu yakhe ezulwini, indlu yakhe egcwele iglory, aphinde ayidilize yena ngenxa yokuhlubuka uNkulunkulu. Kuyokusiza ngani mntaka baba ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho kwaphakade? Uthi uJesu Kristu ngokaJohn chapter number 10 verse number 10 isela alizi kwengokweba nokubulala nokubhubhisa. Usathane akezi kwengokweba nokubulala nokubhubhisa. Uma usathane eze kuwe usuke ezowuntshontsha izinto zikaNkulunkulu ezikuwe, emva kwalokho yakubulala, emva kwalokho yakubhubhisa. Mntaka baba ungamshiya uNkulunkulu. Mntaka baba noma seyifika ilingo bamba nanti izwi. Uma uJesu eqhubeka kuyona incwadi kaJohn chapter number 10 verse number 10 uthi mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchichime. Awukuthandi lokuphila mntaka baba okuchichimayo na? Awukuthandi lokuphila mntaka baba okuphuphumayo phakathi kwakho na? Athi uJesu Kristu okholwayo yimi njengokusho kombhalo eswini sakho kuyogobhoza imfula engashi. Haleluya bazalwane. Sikamshiya bazalwane. Sikamshiya bazalwane. Masihlaleni kuye bazalwane. Singasuki bazalwane. Sekuseduze la siyakhona. Jesu Kristu uyabuya bazalwane. Jesu Kristu uyabuya. Uyabuya bazalwane uJesu. Kuyekudala lizokhala icilongo egabeni lika Jesu Kristu. Izokhala icilongo bazalwane. Simhlangabeze umyeni wethu wasifela. Noma izwe lingahlekisa ngathi kube ngathi izinto engelutho emhlabeni ngoba sashiya izinto, salahla izinto zezwe, samkhonza uNkulunkulu wethu. Lokho akusho lutho ngoba lakufika usuku lapho khona isimo sethu siyaguqulwa sifane naye uJesu Kristu. Mayiqhamuka ngenkazimulo emafini, nathi kanjalo siyaguqulwa sigcwala inkazimulo, simhlangabeze uJesu Kristu. Ngakho masihambe ngobungcwele, masihambe ngokwesaba
masihambe ngokuthuthumela phambi kaNkulunkulu. Masihambe bazalwane, simethembe uNkulunkulu. Singathembi amathemba athenjwa lelizwe. Wonke amathemba asezweni ayaphela bazalwane. Wonke amathemba asezweni aya-expire, afuna ukuvuselelwa. Wonke amathemba asezweni ayize leze. Bonke labo uNkulunkulu babo abakhonzayo ezweni bayize leze. Munye uNkulunkulu omele ukukhonzwa. uNkulunkulu owenzile izulu, wenza nomhlaba. Uyena yedwa ofanele ukukhonzwa. Uyena yedwa ofanele ukudunyiswa. Ngoba mntaka baba ungahlala ungamkholwa, noma uthi sukholiwe uthi ayi lento yokukholwa engazi ukuthi ayingisebenzeli, ayingisizi ngalutho, kungcono ngiyozama amanye amathemba. Hayi mntaka baba, ungawazama amanye amathemba, kodwa ungakhohlwa ukuthi khona usuku olufikela wonke umuntu ophila phansi komthunzi welanga. Lolo suku lubizwa ngosuku lokufa. Njengoba lufika lolu suku, lufika nje izindlela zimbili. Kunendlela eya ekuphileni kwaphakade, bese kuba nendlela eya ekufeni kwaphakade. Uma ngabe ukhetha ukuhluba uNkulunkulu kulezi insuku esiphila kuzo, ukhethe ukuhamba ngendlela obona iyinhle emehlweni akho, eyazi ukuthi ekugcineni kuyoba ukubhujiswa. Kodwa uma ukhetha ukuhamba noNkulunkulu egameni likaJesu, yazi ukuthi ukuphetha kwalapho kuyoba ukuphila kwaphakade, nenjabulo yaphakade, injabulo ecichimayo, nenduduzo lapho khona izinyembezi zakho ziyosulwa. Zonke izinyembezi ozikhalile emhlabeni, uma usufike ekhaya lentokozo ezulwini, ziyakwesulwa. Ingabi sabalwa iminyaka, ngoba kuleya ndawo ayibalwa iminyaka ohlushwe yona emhlabeni, ayibalwa iminyaka okhathazeke ngayo emhlabeni, ayibalwa iminyaka la khona bunqonqoza khona endaweni ngendawo ufuna umsebenzi ungawutholi. Ayibisabalwa leyo minyaka mntaka baba. Uma usufika ekhaya, khuthazela emhlabeni, uhlale uzondle ngokukholeka, ungamshiyi uNkulunkulu, ungamhlubuki uNkulunkulu. Hlala kuJesu, hlala kumsindisi, kuyahlaleka kuJesu. Hlala ubambelele, uhlale njengevila, njengoMaria ehlezi ngasezinyaweni zikaJesu. Lithi izwi lenkosi wayilizwa izwi likaNkulunkulu ngoba wayehlezi ngasezinyaweni zikaJesu. Wayengakhathazeki ngalutho, wayenganandaba nalutho, kodwa wayebheke uJesu Kristu, wayebheke amazwi kaJesu Kristu, ukuthi uJesu Kristu uthini. Izwi nezwi oyelikhuluma uJesu wayelithatha uMaria alifake enhlizweni yakhe, alinvestele ikusasa egameni likaJesu, ukuze ukuthi makufika izilingo akwazi ukuphendula ngezwi, ukuthi lishilo izwi likaNkulunkulu ukuthi akayi kungiyeka, akayi kungishiya. Uthembisile wathi angiqhuzuka nasetsheni, ngoba uyakuyaleza izingelosi zakhe zingithwale ngemikhono yazo. Haleluya, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Masihlale kuJesu. Masihlale kuJesu. Ilapho nje bazalwane, masihlaleni kuJesu, singasuki kuye, singasuki kuye bazalwane. Noma ngathiwa uhlaselwa ngezifo emzimbeni engazayilapheki, kodwa hlala umethembe. Luyezo lakho usuku lokuphulukiswa. As long as uphila kumoya, into ebaluleke kakhulu ukuthi uphile kumoya egameni likaJesu. Abanye basejele ngikhuluma nje, kodwa bamtholile uJesu bephakathi ejele. Njengoba sejele bathole uJesu, banethemba bazalwane. Wonke umuntu okholwayo uhamba nethemba bazalwane. Akafani nomuntu ongakholwa. Umuntu ongakholwa akanathemba bazalwane. Umuntu ongakholwa ingakahle zabalisa ngoba ithemba alikho. Uma ungumntwana kaNkulunkulu uhlala nethemba, awukwazi ukuhamba ubalisa njalo ubalisela abantu ubatshethi mina ngiyahlupheka, mina ngibona nje ukuthi ngoba kunjeni ngafela abazali, mina ngibona nginjeni ukuthi wakwanje. Awuhlezi njalo uhamba ucomplaina bazalwane. Kunalokho ke uyaqonda izwi likaNkulunkulu ukuthi ginqelani kuye zonke izinkathazo zenu. Siyaginqela thina kuJesu zonke izinkathazo zethu, konke okusihluphayo, konke okusikhathazayo sibikela yena. Sibikela abazalwane kuba sikhulekise, sithwalisane bazalwane, ngoba siyathwalisana thina abantwana bakaNkulunkulu. Uma umntwana kaNkulunkulu ehluphekile ebeka udaba lwakhe, usuke efuna ukuthi simkhulekise, hayi ukuthi simhlebe noma simgxeke,
kodwa kuwukuthi simkhulekishe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu. Nalinye ivesi lapha nakuko baseRoma chapter number 5 verse number 4, uthi umpostoli Phawuli, ukukhuthazela kuveza uqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba. Hayi, khuthazela mntaka baba, khuthazela mntaka baba egameni lika Jesu Kristu. Mawukhuthazela kuvela uqiniseka, uqiniseka okuvelayo bese khona kuveza ithemba. Ithemba elingubani? ElinguJesu Kristu. Uthi verse number 5, ithemba alijabhisi. Yezwa mntaka baba, ithemba alijabhisi. Awusoze wajabha umuhleli ethembeni elinguJesu. Awusoze wajabha egameni lika Jesu Kristu. Noma zingafika izinto efuna ukukujabhisa, kodwa wena ngenxa ukuthi unethemba awusoze wajabha, awusoze wakhathazeka egameni lika Jesu Kristu. Noma bangafika abafuna ukukhathaza, kodwa wena awusoze wakhathazeka ngoba uhleli ethembeni elinguJesu Kristu. Uthi mayiqhubeka ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya ongcwele esimphiweyo. Ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya esimphiweyo. Kunothando lukaNkulunkulu bazalwane olutheliwe ezinhlizweni zethu, luthelwe ngomoya ongcwele esimphiweyo. Pho singasuka kuye siyephi bazalwane? Singasuka kuye sibalekelephi? Liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu na? Liyini ithemba lomuntu ongamfuni uJesu na? Lapho kufika ukufa uyakwenze njani? Lapho kufika usuku lokuhlukana komzimba nomphefumulo uyakwenze njani? Liyini ithemba lomuntu ongena Jesu na? Kungenzeka mntaka baba ukhona ulapha egroupini, ungenile egroupini awumamukelanga uJesu. Mntaka baba, yithuba lakho leli lokuthi umamukele uJesu inkosi yamakhosi abuse kuwe. Kuyakusiza ngani ukuzwa intshumayelo epowerful? Kuyakusiza ngani ukuzwa izambulo ezinkulu? Kuyakusiza ngani ukuthi uzwe imithandazo nezindumiso kodwa wena ungekho phakathi embusweni, ungaphandle embusweni? Ngena mntaka baba embusweni, isango lisavuliwe lokuba ungene embusweni. Mntaka baba, kungenzeka ukhona ulapha egroupini sinawe egameni lika Jesu Kristu. Yebo, sewamamukela uJesu kodwa ugcwele inqokozelo enhlizweni yakho, kunokulwa okukhona enhlizweni yakho, and awusamboni noJesu elusizo lwakho. Usubona olunye usizo, usubona amanye amathemba sengathi wona angakusiza. Mntaka baba, ngiyaqinisekisa namhlanje ngithi ungabe usasuka busamngabaza, ukhona uJesu uyaphila, ukhona uJesu uyabona, ukhona uJesu leso simo sakho uyabona, ukhona ngamngabazi, khona mntaka baba, khona wena. Kholwa nguye, ungasuki kuye, ungabusamthuka, ungabusasuka kuye, hlala kuye mntaka baba egameni lika Jesu Kristu. Uzoyibonakalisa empilweni yakho, yena ukhona bantwana benkosi egameni lika Jesu Kristu. Ugcwele uthando nomusa, ugcwele uthando uJesu, ugcwele uthando olumangalisayo egameni lika Jesu. Khona bazalwane, khona lindele noma ubani oyothi Nkosi uJesu, I surrender all. Hallelujah. Noma ubani oyothi my Lord, my God, I surrender all. Hallelujah. Phakama isandla sakho la ukhona uthi I surrender all to thee, oh my God. Hallelujah, I surrender all. Thatha isinqumo ngempilo yakho. Ungavumela amadimoni aqede ngempilo yakho usaphila emhlabeni, ngoba azokuhlupha kakhulu ngalela kwethuna uma ungathathi isinqumo kusemanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Thatha isinqumo mntaka baba, uzinqumele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha isinqumo ngempilo yakho. Ngamshiya uJesu, ngamshiya uThixo. Bathi abazalwane, uthi umpostoli Petru, siyasuka kwesiyephi? Singasuka kwesiyephi Nkosi? Singasuka kwesiyephi? Uyabona lo mzalwane waba nesambulo.
sokuthi noma kathiwa nazi inyanga ziyaveza kuthiwa zenza yonke into zakugeza mntaka baba ube nemali eningi zikunikeza inyoka uhlale nenyoka ube nemali eningi wabona uPeter ukuthi konke lokho kuyizeleze ukubhubha kuyizeleze kuyisihogo haleluya wasikasuka kwesiyephi siyasuka kwesiyephi kuba mazo ukuphila atholakala kuwe Nkosi yamakhosi zonke lezi zinto ezila emhlabeni ziyizeleze asikumsiza ngalutho umuntu nomuntu akazuza izwe lonke azuza udumo azuza ukwaziwa azuze yonke igama elihle azi umhlaba lonke azuza imoto zalelizwe azuza ama property abe nezindle ezinkulu kuyakumsiza ngani uthi umpostoli Paul konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva haleluya ngakushaya indiva sishaya izibi nje izinto bazalwane sishaya indiva zikhona zizinhle ngenxa yobukhulu bokumaza uKristu Jesu inkosi yamakhosi siyasuka kuyesiyephi masihlaleni bantwana benkosi masihlaleni nangoDisemba nangoKhisimusi lapho kudekiwe khona amatafula bekhipha izidla abantu ngapha nangapha ezijabulisa wena uhlale kuJesu Kristu uhlale egameni lefestival celebrate ngapha nangapha wena hlala kuJesu Kristu kuyahlaleka bathi happy new year bayaphuza bayijabulisa baqhubisa cricket wena hlala kuJesu ukhuleke uhlale kuJesu ukhuleke uhlale kuJesu ukhuleke ngoba khona amandla ekuhlaleni kuJesu akhona amandla ekumfuneni uJesu kunamandla ayatholwa amandla uma sondela kuye akhona amandla okuphila akhona amandla asegameni lika Jesu akhona amandla okuphiliswa nje efeni zakho amandla segazini lika Jesu Kristu amandla okuhlanzwa kwezono haleluya haleluya uJesu Kristu uyinkosi bazalwane inkosi yamakhosi enibusise bazalwane lolu suku namhlanje Nkosi uJesu inigcine ngiyabonga bazalwane egameni lika Jesu uma ekhona obe ezwa amandla emphelela nanti ithuba egameni lika Jesu avele asho bazalwana akhulekiswe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uma ekhona ongakamamukeli uJesu nanti ithuba likhona bazalwane ungafi mntaka baba ungamamukelanga uJesu kungafiki usuku lokuba umphefumulo wakho ubizwe kuwe ungamamukelanga uJesu ungavumi mntaka baba ufika usuku olinjalo lolo suku lufika njengesela ingakho namhlanje uma ulizwa izwi likaNkuluNkulu akufanele uyenze likhuni inhliziyo yakho vuma ngeqiniso vuma uJesu namhlanje kholwa enhlizweni yakho vume ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kuyakuba kusindiswa kwakho lokho vuma izono mntaka baba uyihlambulule vuma izono zakho zonke ungashini esodwa kuzohambe kahle nenkosi inkosi yomusa inibusise bazalwane babumlambo lona egameni lika Jesu Kristu owenzelwa umusa wathola insindiso einsukwini ezimbi kangaka ngegama lika Jesu amen cela ke sikhuleke bazalwane uyinkosi ephakeme baba uyinkosi engcwele Nkosi yamakhosi ngibona leza inhliziyo Nkosi yamakhosi ekhathazekile ebese zifisa ngisho ukushiya namhlanje zibuyela kuwe Nkosi uJesu loyana Nkosi yamakhosi bese egcola inxokozelo esethi impela indaba kaJesu ngathi ayikho awu siyabonga Nkosi yamakhosi namhlanje uyabuyelwa yithemba uyabuyelwa ukukholwa uyabuyelwa kumthemba uNkulunkulu egama lika Jesu bese efuna ukuhlubuka uyabuyiswa namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha khuleka Nkosi engcwele loyana Nkosi ogcwele Nkosi ukugula emzimbeni wakhe zonke izifo ninazifo ngiyanazi nezindlebe nezwa khuluma nani manje egama lika Jesu
ninazifo nonke enihlasela abantwana baNkulunkulu ngegama likaJesu, phumani kule mzimba, phumani ngegama likaJesu Kristu. Moya engcolile anamandla anasabela, abanye bakhwela namadimoni anamandla anasabelo phezu kwale mzimba, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus Christ, my God. Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga Nkosi enomusa, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngezwi lakho thatha udumo lukufanele baba nenkazimulo. Amen.